uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba Tsivanti nomama nemndeni wonke wakaTsivanti nasetabeni endle kaJehova nabazalana bonke. Bengizongilisa kubonga baba ngey'fundisi zakho lezi esifundisaka. Kuningi nokufundile empilweni yami, kuningi katshintsha impilo yami ngey'fundisi zakho lezi esifundisa kasona. Ngiyabonga kakhulu baba, ngibonga nomama lo yanifake egrupini, umama Jola, ngiyabonga kakhulu. Kuningi nikufundayo, kuningi sizokufunda empilweni yami, kuyanitshintsha nje. Bengihlezi ngithi ngiwumuntu ngikwazi ukuxolela umuntu kodwa bengingakhoni. Manje ngiyabona ukuthi kuningi lokhu nikufundayo, ngiyakhona ukuthi nimcolela omunye umuntu aze yenze into ya-wrong kuyo. Ngiyabonga baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Baba Tsivanti, thanda ukumbonga uNkulunkulu ngawe noma sengiletha sekuleta umlayezo kepha uzongixolela. So ngithanda ukumbonga kakhulu ngempilo yami, indlela hamba nami ngayo, angazi ngingambonga ngatheni. Indlela angenzela umusa ngayo, ngimbona empilweni yami baba. Ebusukwini ngithanda ukumbonga kakhulukazi ebusukwini banamhlanje. Ngingenako ukulala, ngingenako ukuthula mihla yonke namalanga baba. Ngiyalwiswa, kufuna ikhanda lami ukuthi isithe singusathane sifuna ukumbulala, kepha uNkulunkulu uyangambulela konke okwenzeka yonke impilo yami baba. Isolo ntambama ebusukwini banamhlanje angilalanga baba. Ngimbonile uNkulunkulu ehamba nami baba. Beza kimi abantu, ngibabona ngegazi befuna ukumbulala ebusuku banamhlanje, kepha bengingalele, elwa nami kukubi wama nami kwase kwaba ekuseni baba. Kufuna ikhanda lami, engampulela konke. Ithe mabesuka kimi sebebona ukuthi bayahluleka ngilokhu ngilibiza leli gama, bahamba baya kusisi wami. Ngiyababona baba, ngalibiza leli gama, kepha ekuseni usisi wami sengitshela ngombono wakhe ukuthi ubekwazwa ngomesi baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga. Ngaqeda busuku bonke engikhumbuza isono sami baba. Bengimnqoba usathane ngesono sami, bengimnqoba ngokuvuma isono. Ngithanda ukumphakamisa uNkulunkulu ngenkonzo yokuvuma isono baba. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe nangey'mfundiso zakho. Angiphesi baba. Ngiyathemba namanje uzoma nami mihla yonke namalanga. Ngiyaliswa busuku, kufuna ikhanda lami. Sekukaningi baba, kuyenzeka isimo esikanjalo bafuna ukumbulala, kepha akuyenzeki ukuthi ngilale baba. Ungambulela konke uNkulunkulu. Ukungahlala emsebenzini baba, kuphendulwa abantu engibasebenzelayo kube ngathi ibona abasebenzana ngempilo yami kunyebona. Ngiyabingelela baba emini yantambama, bingelela umama, bingelela ubaba uNzibanda. Emini kunobufakazi engicela ukubuletha. Bengisaxakekile ngidlulelwe uma, kodwa ubufakazi enginabo obendodana yami. Kusukela ngavuma izono ngayibhala phansi, ngisenalo usuku angakafinyeleli kulona 2027, kodwa kwenzeke izinto eziyisimanga uNkulunkulu angenzele zona. Umntanami ubesebenza kwenye indawo, elokhu aplaya engathathwa, kuze kwaba ama-regrets awu-34 engathathwa ka-Transnet. Kodwa kuthe kule ephelile inyanga kaDisemba ngonyaka odlule,
wathola ukuthi uyabizwa kwa-Transnet ezokwenza ama-interviews. Kwalandela ama-interviews inyanga nenyanga, uDisemba, uJanuwari, uFebruwari, uMashi, waze wayoyinqoba. Baba, ngiyabonga kakhulu ngoba umntanami ungenile kwa-Transnet wawuthola umsebenzi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngento angenzele yona. Ngiyabonga futhi nangey'fundiso osifundisa ngazo zokuthi asenze izwi silenze usuku nosuku. Ngiyambonga uNkulunkulu, uningi engikubonile ngokuvuma izono, uningi futhi okwenzekile empilweni yomntanami, wahlehla zonke izinto wama uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho, uwutholile umsebenzi. Kulo mkhosi ukuqala konyaka kaJanuwari ngangingenile, nami nganginama-prayer items ukuthi umntanami ngicela athole umsebenzi ongcono. uNkulunkulu wawuthola. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Khulu bingelela umama nobaba ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngicela ukubonga kakhulu ngenkonzo yayizolo. Nkosi uJesu, ngiyabonga Jehova, ngizwa enhlizweni yami kunokuthula nokwenama lesiphithiphithi ebenginemithwalo engingayazi enhlizweni yami. Ngizwa kushaya umoya emva kokade ngivume izono izolo. Ngiyabonga kakhulu Baba, uNkulunkulu akasigcinele wena Baba. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba uNsibande noma Nsibande, bingelela ekhaya lezwi ngasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngilobufakazi baba Nsibande. Kuthiwa ngo-2019 ngahlaseleka kakhulu la emzini wami ngiseThekwini. Kwanezinto nje ngizizwa izigi ngilele, izigi eziningi ezichaza ukuthi engathi abantu baningi abenza lezi zigi bagidagida la ekhaya. Ngithi ngisalalela izigi ngilale kukhala iy'ngane futhi ezingathi ziningi, khala kakhulu. Hhayi, ngidlinza enhliziyweni yami ukuthi kodwa abantu bathini, bazothi nginey'lwane. Yini lento engehlelayo, kukhala lezi y'ngane lana, zona lezi ngane y'qhamukaphi. Lapho ngicindezelekile akuvumi nokuthi ngenze njani. And ngibiyile futhi emzini wami angingeneki nje noma kanjani. Ngivuke lapho ngesikade. Kusukela lapho ngagula. Ngathi ngiphanjanelwa ikhanda. Ngikhala, ngihayiza, ngine-heart palpitations, ngishayelwa inhliziyo, ngishaye uvalo kuthi angizibulale. Nje ngazama imizamo, hhayi ngathola ukuthi nga-decide ukuthi ngiye emakhaya. Ngathi njengoba ngiya ekhaya ngizophinde ngabuvalelisa nakubona omakhelwane bami ukuthi ngizophinde ningibonela ngiyahamba. Hhayi bengincenga, ngathi angisafuni nje. Bakhona nje izinto ezingiphushayo ukuthi angihambe nje ngaphinde futhi ngibuye. Hhayi ngizibuza ukuthi ngingabuye kanjani phela umzwa kufanele ngizo-check-a ngoba kunabantu abarentayo. Hhayi ngibuye uma ngifikile ngihlale 2 days kube ngathi unyaka. Okunye ngifike esuku olulodwa, ngifike ekuseni kakhulu ngihambe ntambama. Ngokungena ekhaya lezwi ngilalela iy'ntshumayelo zikababa ngenza njengoba esiyalela. Ngayibuza ukuthi hhayi bakhona umuntu ongashiyo umuzi wakhe ngempela nje, ushiye nje kanjalo. Nakwenza futhi ngiyarentisa, abantu abarentayo kufanele kubagade njengey'ngane. Uma ungekho bazenzela iy'nto zabo. Waphola umoya wami. Ngahamba lapha ngo-2021. Ngibuyile baba Nsibande. Kumnandi ngendlela eyisimanga. Angisaklinyeka kho zonke lezi zinto ezazingixosha. Ushaya umoya. Abantu bajabula laba bebethi ngihambelani. Hayibo nje khona izinto nje ezazingixosha. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela baba ekuseni. Ngibingelela ubaba, ngibingelela umama, ngibingelela ekhaya lezwi, ngibingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa.
Baba ngicela ukuletha nabo ubufakazi isimanga esingenzekela manje ekuseni nje baba. Mangithi ngiyawasha la ngidohoza khona, mangithi ngifake ngiqale ngiwashe baba, ngifake ingubo yokulala usisi wala ekade esesibhedlela, ingubo abuye nayo ngithathe ngiyifake emshinini ngiwashe iqede ngihambe ngiyoneka. Mangibuya baba ngifake iwashini, mangifaka nje iwashini, mangithi ngiyawu-ona nje umshini sengifakile insipho, ngifakile i-stay soft, konke amanzi avuliwe ku-right yonke into. Mangithi ngiyapressa uvele uthi umshini hik. Hayibo, ngiwucime baba ngiwuqale phansi, phinde umshini uthi hik. Ngithi weJesu, ngawubulala umshini wabantu. Mind you kade ngiqeda manje ukuwasha, sengithi ngiyawasha futhi umshini usuwenza lento. Kubuye emqondweni wami ukuthi ubaba uthe uma kade ekhuleka ekuseni emkhulekweni okuphuma emkhosini, ubaba ushilo wathi emva komkhosi kuyenzeka ukuthi sihlaseleke. Ngakhumbula ukuthi oshuthi sekuyileso sikhathi ungalibiza baba ngarawundi umshini ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngawucima ngawuqala phansi kwaphinda baba wangibuka nje umshini wathi hik. Hayibo, ngathi Jehova, naku ngizobulala umshini wabantu ngizothini? Ngiyasaba nanokusho phela. Ngiyasaba ngathi hayi ake ngicele lo mkhulu kunakho konke engaziyo ukuthi izinto uyayinqoba le impi akusiyona-ke yami le. Ngawucima umshini ngaphinde ngamemeza ngathinta intambo, ngawuvula phakathi ngasho ngathi uJesu Kristu inkosi, ngawurawunda ngawuthinta uJesu Kristu inkosi, ngashintsha ngayobeka ku-rinse and spin. Wathi umshini nje lutho, wangibuka nje wathi lokhu uthile nje hik. Ngawushintsha ngafaka intensive, lutho baba umshini wangibuka. Hhayi ngalikuvala ngawucima phinde ngaqala phansi ngasho ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Sengiyezwa-ke manje uvalo seluthi ke ngizothini kubantu sengibulela umshini wabantu. Ngawuvala baba ngaphinde ngawuqala phansi. Lapho sengibamba umoya isandla ngisibeke kanje phezu kwawo lokho ngisho ngiwu-ona nje ngiyasho ukuthi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu. Wasukwabuthi nje baba ngathi awuJesu, ngathi umkhulu simakade, ngathi uyasabeka Jesu, ngathi ngiyabonga moya oyingcwele. Uvalo ngendlela ebese lungishaya ngalo baba ukuthi sengibulela umshini wabantu, angazi ngizoqala ngiyithini nabo ukuthi nangu umshini usufile. Hawu baba siyabonga ngalesi sivumo baba, siyambonga uNkulunkulu. Akukho leli gama elingakunqobi, hhayi linginqobele manje ekuseni. uJesu Kristu inkosi baba, siyabonga kakhulu, siyabonga uJesu Kristu inkosi. Yesu Kristu uyinkosi baba. Ngibona isandla nje somuntu uma ngisasibuka bese ngibona ngathi ucabile. Lapha acabe khona ngibona ngathi kunomuntu ongivulelayo, ngibona kuphuma inyoka nezilwane ezimbi. Ingakho ney'ngane zethu kuthothweza isikhathi ziney'nkani nje ilezi y'lwane ey'suke zisemzimbeni. Ingane siyinikele emadimonini. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba, ekuseni siyambonga uNkulunkulu ophezulu ngokusigcina. Siphinde simbonge ngokusinika inceke efana nawe. Ngokwethenjwa uNkulunkulu baba, siyakubonga lokho. Baba ngibuye nobufakazi obuhle. Ngisacela la ukukhulekiswa ubaba wekhaya wedutshuliwe la ethangeni. Ama-nerves akhe ayingasebenzi, nemisipha le isefuna ukuba ngathi umuntu okhubazekile. Kodwa namhlanje baba sibona ese-right, esekwazi nokuhamba, esebile nasemsebenzini, esephantela iy'ngane zakhe. Konke nje kuwumusa kaNkulunkulu. Ngiyabonga nje amandla nanesikhathi ubaba asinika sona ukuthi sikhulekise. Ngiyakubonga nje konke lokho, kuwumusa konke. uNkulunkulu nje ulenzile iqiniso ey'mpilweni zethu. Ngiyambonga kakhulu, uyikho konke. Sethembe yena kuba akalahlani, uNkulunkulu oneqiniso. Ngibonile namhlanje ukuthi cha, izinto ziyenzeka. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba. Ngiyabonga futhi nawe ukuba khona bakho empilweni yethu. Athi uNkulunkulu angakulonda, agcine umndeni wakho, konke kwenzeke ngegama likaJesu. Amen.
uJesu Kristu uyinkosi Tata. Ndiyabulisa kuwe, ndiyabulisa nakumama. Egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazarethe, ndiyabulisa endabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ndiyabulisa ekhaya lezwi, egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Ndithi mandise nobungqina Tata, egameni lenkosi uYesu. Sorry. Bendifunyenwe lilihlo laseleft. Elihlo laseleft beliqaqamba, libe buhlungu, lilile, ndingaboni kakuhle. Li-affecthe nelingapha, ndingaboni kakuhle. Umntu endimbonayo ndimbona inkungu, ingathi uphakathi kwenkungu. Ndathandaza ndazixelela ukuthi andizoya ekliniki, andizoya phi. Ndathandaza ndavulela umkhuleko wabaseRoma 10. Ebusuku before ndilale, ezinzulwini zobusuku, ndivuke nasebusuku ndiwuvulela umkhuleko, nasekuseni njalo ndithandaze. Ndithetha nje imehlo lithulile. uNkulunkulu undincedile, ndiyabulela egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama uNsibande egameni elihle nelinamandla likaJesu inkosi nomsindisi. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kuNkulunkulu wethu uhambe nathi kwaze kwabalana osukwini lomkhosi. Siyabonga kakhulu nomkhuleko encikweni kaNkulunkulu. Baba, ngithi angilethe ubufakazi nokho kube umbono okuthe nje ma kuzosa u5 beseshayile kuphinde futhi kube ngathi nginesithongwana. Ngathi ngihamba nomzalwane siyogibela itrain bese siyangena ngaphakathi kwi-waiting room. Ifike-ke kodwa manje le train kodwa injenge-lift. Umzalwane asale ngaphandle angangeni yena ngingene mina, ngithole belindile abantu. Masingena kule lift ebesilindile kodwa kuyitrain kwatholakala ukuthi ayisebenzi kahle nokho bese ngifuna ukuphuma. Mase ngifuna ukuphuma kulomnyango engingene kuwo akusaphumeki, kube nezinsimbi engibambelela ngazo ngizama ukuphuma. Ekugcineni ngaze ngaphuma. Mangithi ngiyaphuma nanku lo mzi onezinja zingikhonkothe zizama ukudlubulundela bese ngiyikhuza ngegama lika Jesu Kristu oyinkosi. Kwacaca ukuthi hayi azilizwa leli gama noma kunzima ukuba ziphume zizongiluma. Zashintsha zaba ngamakati amabili kodwa ikhala yalezi zinja alamakati yafana nalezi zinja ebezingikhonkotha. Kuba amakati, makungamakati aphume-ke wona kulezi insimbi akhona ukuphuma, ayalingana ukuthi angaphuma. Mayisephumile nawa asho ukungiqeda. Hayi ngalibiza igama eliphezu kwamagama onke, ngathi uJesu Kristu inkosi. Ngisho kabili kwavele kwathi lotho, aphela kwangathi ayancebeleka. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu, haleluya, ukuthi uyasisiza, uyasilwela nasemaphusheni, nasembonweni asivezela yona. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen.